Hayi ungalingi uniphambanele mina ngubani usine. Mama ngikuchazela. Yo nanto ezochaza Thixo. Ima ngichaze. Usine umuntu ex kahle kutshela. Ex. Ex. Oh, ke ngokufunana apha bo emntu ungalingi uniphambanise mina. Intombi yakudala njengoba ngikutshela. Intombi yakudala. Yima usazoyeka yolobola bhuti? Ngeke ngakulobola nasithando sami. Oh, hayi ngathi uyathetha ke ngoku. Hawu. Sunenza umakhulu wakho. Yoyishaziphelele kusine. Awu. Mina ngithanda wena usine nje hayi yithoyizi nje engidlala ngalo mangibhorekile. Ngiyanibingelela lana ke babukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandlezulu. So ke njengoba ngine guest la today, shuthi ukhona lento eseyisola kuperson anaye kubudlelwane bakhe bezothanda. So njengoba ela uzele kona lokho uthazolandelela a-check nje ukuthi sithini story. Lo muntu wami bengithandana naye, ngisaqala naye ubenge nje. Kodwa manje kunezinto eziningi esezenza engase understand. So uzele la lokho ukuthi azobona ukuthi kwenzakalani. So ke asike simuze ukuthi ngabe usiphatheleni. Sobona kunjani? Hello. Right? Phela njani? Ngiyaphila nami waba isibongo. Uhlophe. Hlophe. Yebo. All right, ukhulele kuphi? Eastern Cape, Losigisi. Oh, so namanje usuka Eastern Cape noma mhlambi khona la indawo la uhlala kuyona la eThekwini? Ngihlala eNewlands. Okay. So ke ngicela sivele nje sihlale phezulu odaba ungichazele ukuthi wahlangana nini nomuntu wakho, nahlanganela kuphi and beniphethele kanjani ubudlelwane benu busanda kuqala? Okay. Nomuntu wami sahlanganela eGruveni 2020. Okay. Ya ke sajola ke kamnandi saze sabana nomntwana. Okay. Ngana mntwana? Una 4. Oh, khulile. Yes. So bayamazi ekhaya ngendlela esemthethweni noma bayamazi njengoba bomntwana akaze zavele ngokusemthethweni? Bamazi njengobaby daddy. Okay. Ekhaya lakhe la ezalwa khona yena bayakwazi wena? Bayangazi. Bayakwamkela kahle. Oh, all right. So ke ikuphi inkinga manje, usolani noma uzweni noma kwenzakalani leyo ungasekho right ngayo into eseyiqala ukuyenza muva nje akade ngayenzi i-relationship isanda kuqala? Hayi kwento engiyisolayo nje kulezi nyanga nje uyanyonyoba ebusuku nasefoni yakhe sayifaka ama-password. Mhlandawonye? Ngimane ngimvashela. Oh, okay. Yeah. So ngaleso sikhathi leso usumvashele ngaso uyisona lesanyonyoba ngaso. Unyonyoba ngaso ezongena endlini noma ephuma? Maseyibuya naye iphuma nje. Usuke ethi uyabi? Banganini? How? Yabo. Lapha awuhlali naye endlini uthuka ngumvashela kodwa still uyakwazi ukuthi noma umvasheli even sengikhona endlini uyaphuma. Wenza isikhathi sabangani? Yebo. So ke utholeni ke mhlambe ke ebambekayo since kusinikeza inamba kasisi lo office khulumisana naye? Uthole kanjani? Ubambeni? Efonini ama messages. Okay, kade ebesendelana bona. Uyamkhumbula nje umuntu wakhe. Oh, i-relationship nje hayi ukuthi mhlambe ukhona osashela omunye? Bayakhumbulana nje. So what if uthi usisi mina angisaphumi kubudlelwane ngikhona nje ukwenze kujwayeleke enhlizweni yakho ukuthi angindawo mina? Awukwazi phela umuntu wami phela lo. Shu. Singivele ngimlande indoda yami phela le. Singivele ngimlande ke. Oh. Usandela yini? Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke i-guest elinye livumile ukuthi lisijoyine and ngiyathemba ukuthi angase aphendule kahle imibuzo ngendlela usisongibhalelile azofisa ukuthi ambuze ngakhona. So ke asike sibuke izinto zizenzakalela zona. Sobona kunjani? Yes, sinjani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Waba isibongo? Awandabeni. Ndabeni? Yes. Usise ngihlala naye amazi? Ngiyamazi. Umazela kuphi? Umazela uma enganamntu. Oh, okay. Lo thandana naye wena? Yebo. Ngithandana naye. Oh.
Okay. So njengoba ula ucela ukuthi akubone ukuze akhulumisane nawe ubuso nobuso ekubhekile. So nje ngicela ukuphi isikhathi sakho umlaleli uthi ufisa ukuthini kuwena. Yebo. Ungakhuluma naye. Unjani sisi wabantu? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Bengicela ukubuza indoda yami uyifunani? Indoda yami nje nami uMdu. Ngisazi Nkosi. Awu kanjani manje? Indoda yami. Ubaba wengane yami phela uMdu. Mina ngathi angayiqala. Safunda isikole, sabuyelana ke sesibonana la usunengane. Nabuyelana? Sabuyelana. Hayi uxolelile ba. Kule veki izayo yonilobola. Ngeke akulobola uMdu. Njani? Ngeke. Njani? Njengoba belana nami phela ngoba uyangithanda. Ngeke abelana nami kuthiwa wena besakuthanda ezokulobola. Hayi nibhizi nivula amathanga emadodeni abantu. Ithi Nawe uyawavula nje uzale. Indoda yami kaloku. Nawe uyawavula nje uzale. Nami indoda yami. Nami uyangithanda. Hayi uMdu. So no bawuthini misele ngokuhlala nje kuyi relationship nomuntu. Hayi angindawo. Awuzophuma. Hayi aniphumi. Awuzophuma. Anginje Hayi kaloku andithi uzothatha namusa. Ngoba kuyindoda yami. Ngeke akushaya. Uzomyeka. Ngeke ngimyeke. Uthini xa uthi ngomyeka? Ngeke. Hayi mina uyangithanda mina uMdu. Bengeke ashiye wena phela abuyele kumina kanti angangithanda. Indaba nesho ukuthi angeke azamlobola. Hawu ngeke amlobola ngani wakwazi ukumshiya wabuyelana nami. Esethandana naye vele. Esethandana naye wangitshela nje ukuthi unengane naye. Angane yena ukhetha ukuzala wazala ke. Wena ngeke uzuzale na. Hayi ngizozala mase ngishadile naye. Uthathe naba? Naye Nabani? uzonilobola. Hayi intombazana. Hayi indoda yami indoda yami. Indoda yami. Saziki. Hayi bethunani uyandilinga kodwa lo mntwana. Ikhona indlela simfonele. Hayi uyandilinga. Hayi ngamfonela. Ngiyacela nimvume nisimfonele. Cela nifonele. Hello? Sawubona kunjani? Yebo ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Singakhona ukukhuluma akho busy. Hayi angikho busy ngakhuluma. Alright, ukhuluma noStufuza dla ngamandla ezulu from Black Life TV. Oh, okay. Ngihleli nophesini wakho la. Phesini wami. Yes. Okay. Ubani uphesini wakho? Awusine uphesini wami. Okay. Ngicela ungibambela kancane. Okay. Ukhulumisana. Yeah wemntu. Yebo. Hayi bo ngamanyelo ntoni lo ndiwavayo? Yima ngubani usine? Hayi ungalingi uniphambanele mina ngubani usine? Yima ngechaza. Yo nankezo chaza Thixo. Ima. Ngilandi ngichaza. Usine umuntu ex kahle kutshela. Ex. Right ex. Oh ke ngokufunana apha emntu ungalingi uniphambanise mina. Intombi yakudala njengoba ngikutshela. Intombi yakudala. Yima usazoyeka yolobola bhuti? Ngeke ngakulobola nasithando sami. Oh hayi ngathi uyathetha ke ngoku. Hayi sunenza umakhulu wakho. Uyoyishayiphelele kuhleke. Awu. Mina ngithanda wena usine nje hayi yithoyizi nje engidlala ngalo mangibhorekile. Awuzwe kesine. Hayi ngiyakuzwa ke tatakhe. Mawengani. Uyayiva. Ube right. Uyeva ke auntie ubuthini umuntu wami? Yawe Mdu. Yebo. Imini usine yini le ngizwa manje ukuthi uyolobola uma wengane yakho wena. Musu ukuthi ubungathi kuma wengane yakho samfuni wena ingakho ubuyele kumina. Wemdu ungafika udlala umntombi bami ambolobola omunye umuntu. Ubuthathe umntombi bami. Cha phela ngiyavuma ukuthi ngiyabheka manje sizoloku ngibhekela ngalokho. Ngeke phela kumele uhambe okhokha nami ekhaya. Ukuthi uhambe ozalisa enye intombazana ngihlangene mina ngani wona oqoqa umntombi bami. Kumele uyokhokha ekhaya. Cha phela ngeke ukhompithe noma wengane awuziboni. Ngoba kunani umthole ngaseyona intombi mina ungithole ngiyintombi. Ngoba kunani intombi bami wona wabuthatha phela mina. Cha phela mina sengaphuma kuwena. Angazi ke wemdu shuthi uzosilobola sonke ke angazi ke. Shuthi uzosilobola sonke bhuti. Wena phela wadu lokuthi sibuyelane. Nawe ubufuna nje. Bungafuni nima bathi bungafuni phela ngaba sibuyelananga.
phela mina bengingakaqedi. Hayi angazi-ke bhuti sho uzosilobola sonke ngeke phela uthatha untombi bami bese siyayeka kanjalo bese ulobola omunye umuntu nje umthole ngayo ntombi mina ungithole ngiyintombi angazi-ke Angazi. ngeke ungifikele no-anti mina la ngizongitshela ukuthi uzolobola u-anti ngeke U-anti kanjani ma wengane yami? u-anti lo uyabonakala nje u-anti lo u-anti nje le ntombi yakho uyabonakala Ubani u-anti? ngeke ufike uzolobola Uzolobola u-anti wakhe umthole ke kade lo, belelana uzolobola u-anti nabafana wakhe. thatha isifebele kade sithule silala Uzolobola u-anti wakhe. ngeke shame Tata umntanami, tata umntanami. Usuyadelela-ke manje. ngeke ukubona ngidelela kanjani Ngixelele wena umntwana mntu wami, ngixelele. ngidelela kanjani Tata umntami lo. Wena Yebo. nalento yabibi special ayikho into especial ngawe. hayibo Nakha. kanjani awuhambe-ke bhuti uyokhokha inkomo kamana-ke hamba kuyokhokha inkomo kamana-ke qhubeka nalabo anti bakho-ke Kutheni intombazane Qhubeka-ke ezothi nalabo hayi anti bakho. Ngeke ngidlelele le ntombi yakho phela mina. Ngeke ngidlelele le ntombi yakho mina. sundibamba Hawu, uthe wena kumina nihlukene nayo. Uthe mina nihlukene mangubani nayo. anti Usamthanda. sundibamba yo. Uthe usamthanda. Ayikho into engizoyikhuluma nawe mina. Ayikho into engizoyikhuluma nawe. Mina into engiyifunayo ukuthi uhambe Nama ukhokha untombi ngizivula apha emadodeni abantu. Qhubeka-ke bese uyalobola Nonsense. kubantu wakho lo ufuna ukumlobola. Nonsense Mhlanje uzongithatha umuntu wami. Uzoqala ngami kuyokhokha ekhaya. Uzoqala uyokhokhela uma. Uzoqala ngami-ke. Sobona-ke bhuti. Bengamloboli umuntu. Sizobona-ke bhuti. Awuzodelela umduba. Sikhithe ngizophinde ngiyikhulume nawe. Angikhulumi mina nawe. Akufuni vele. Uzokhokha. Hayi, thatha sisi. Akufuni nje umdu. Akufuni. Izothini into? Ngizonika apha emadodeni Noba uthi abantu. niyaqhubeka nithandana naye. Ngizothandana mina naye. Ngenkani? Uzolobola nami agcina ngilobola. Ngenkani engakufuni. Shuthi nami Utata uzoqala umntami ngilobola. ko. Uzoqala uyokhokha-ke Iyo. mina ekhaya. Ngeke akulobola engakhokhile ekhaya. Ngeke. Uyaya ke ekhaya. Weye ngeke. Uyaya. Never. Uzoqala hamba Akakufuni, okhokha. akakufuni. Uzoqala hamba okhokha. Akakufuni. Ngeke akushiye wena sisi. Shuthi uyabanda. Shile seninengane waza kumina ubuyela kumina. Entweni eright Nama nezibhubhudlisa amakhwenkwe la. Khohlwa-ke sisi. Ngumuntu wami, Khohlwa ngumuntu never. wami. Uzongilobola nje nami uzongikhokhela futhi. Uma kube khona asikwazi ukukhulumisana naye because I feel like mningi imibuzo esafana simbuze yona. Ngayo usaba uma wengane yakhe ngiyamazi mina umuntu. Usaba uma wengane yakhe. Undoyikani? Uyamsaba. Undoyikani? Uyamsaba. nje. Undoyikani? Hayi ngoba emthanda yamsaba. Enzela namakhamera labukile. Yamsaba. Khululeka. Yo. Uzobuyela nje la kumina. Zizimela. Ebengeke phela amshiye endlini esemzalisile alokeze endlini yami. Amshiye endlini ekhona. Ubuyile phela Aze uza endlini yami. kumnjengoba. Kanti lo muntu yamthanda akamthandi. Uza kuma ngithi Wena yolobola ngoku. akakuthandi sisi. Utshilo nje bakakufuni. Akakuthandi nawe. Akuloku umlandelela utata Hawu. umntanami. Akakufuni. Secabangela ingane nje akakuthandi kahle kahle. Kuyabonakala. Angani wabuyela kumina emva kwesikhathi eside. Hawu. Khohlwa nje wena sisi. So noba uthi umuntu wamdu. Ngumuntu wakhe mina umdu. Ndimi umuntu kamntu. Ngumuntu wakhe mina umdu sisi. Ndim, umuntu Angazi ke anti. Mina umuntu wamdu mina. Ngiyabonga kakhulu isikhathi sinikeze sona. Yebo. Ngiyacela nje ukuthi umkhululekise. Akakufuni. Awufuni. Uzinyanzele emntwini wami. Uzizwa kanjani njengoba Nonsense. elokhethi abiyena akaphuma kwi-relationship? Uzophuma. Awuzophuma. Ngumuntu wami. Utshilo nje. Utshilo nakuyiba kamfuni. But uthe iphendule ifoni wathi ngimbuza umuntu wakhe wathi yena usine. Ndiyazi. Kulungile so lokho sinibheka check ukuthi hamba ugcina ngokwenzakalani mhlawumbe uyakhokha inkomo mama mhlawumbe uyaqhubeka nokulobola. Intoni yona akazukhokha apho ukhokhani. Akazukhokha. Mbuka lapha ekhaya niyazibonana Yo, nani ukuthi hayibo. kuhambe kanjani and sifika la sikhona njengamanje and isimo ngathi sithanda ukwasimbi lokhu futhi okuserious kubuye ngazo umuntu unamanga ndlela thizeni ukubona bo wathu. Kodwa ke ngiyacela ukuthi ungakhohlwa subscribe, ulike, ushare, mina ngithanda kakhulu. Bye. Is there black eye?